Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Uzosebenza nami ke la ngizokunika isibonelo. Sizosusa phi kuma fractions sibe senze ama decimals. Sino 16 over 21. Abesikade sisenzile isibalo noma izibonelo eziningi esesimini kanje esisusa khona kwama fractions siyele kuma decimal. Sizokwenza njani uma sesinesimo esinje? Uzosebenza nami siyalivula ikhwapha siyafaka u16 wethu 9 decimal lethu. Sibafake o0 siyafaka nje isikhaleni ngoba phela isikhali esivulekile kuyafana nokuthi u0. Ngakhohle ukuqondanisa idecimal yakho. Uzosebenza kanye nami ke manje besenzile isibalo esicishe sisondena lena lesi. Asiqhubeke. U21 uyangena ku1 awungeni, uyangena ku6 awungeni, uyangena ku160 mhlawumbe. Asithi asithatha u7. 7 times 1 14 usipha u7 times 2 160 minus 147 uzosipha ba. Sebenza nami. Tetini base simisa kanjani? U10 wethu sowunyusa ngaphezulu no5 wethu subeke ngenhla. Athi ngithi ukushintsha umbala sehlisa u0 wethu. Sino 130 manje. Mhlambe u6 ungangena u6 basisebenza ngo6 asibheke ukuthi sihamba kanjani 126. Ngathi kuyangenelana basibeka u10 wethu phezulu nanku no3 okuzosipha ba u4 10 minus 6 usipha u4 3 minus 2 uzosipha bana uzosipha asisesihle 0 la. U1 wethu singabeka le ngenhla phezulu. Sino 21 u40 minus 21 asingabe sibeka u10 wethu la phezulu. U3 minus 2 wethu uzosipha u1 senibe no19. Siloke senza nje into efanayo, siloke sehlisa izinamba sihlanganisa sibheka ukuthi u21 noma u1 noma u2 uyangena yini. Athi ngifaka umunye u0 nje eceleni bengazi sowudinga sibe no190. Sebenza kanye nami. U189 ke u190 lo minus 189 uzipha u1. Ungaqhubeka uloku usenza lesibalo sibe side kodwa umphumela uyayicacela nje usesifikile kuona. Sinawo ku9 uma ngade mhlambe kuthiwe as round off uyabona ukuthi u9 wethu u less than u5 u greater than u5. Impendulo yethu ithanda ukubalula ke manje ifraction la 16 over 21 liyafana nedecimal la 0.76 nanku 2 wethu. Kalula kanjalo ke.